Baby ngicela ungizama ngemali ekhanda. Nawu ubha wegrandpa. Ngicabanga ukuthi uzoba grand la. Cha waze wangidelela bo. Uma ungibuka nje mina ngahlula ukuzithengela igrandpa. Angazi phela. Angithi wena okhale ngekhanda, mina bese ngikusiza. Bengikhuluma ngemali yokwenza i-hairstyle mina. Eish, anginamali yazi. Kodwa khululeka ngisazohlanganisa. Kazi ngangifunani ngempela kuwe. If usahlulwa imali yekhanda, kuyacaca phela ukuthi awungi-afford. Eyi sisi wami phela mina bengingazi ukuthi uyadayisa. Yayibona leyo nto leyo kwakumele uyisho first day ukuze nami ngizokwazi ukuthi ngibhekene nani la. Hawu. Hey. Yazi bhuti ungijwayela kabi. Ungithatha kanjani vele? Yazi awubambe la.